kodwa siyophumelela. Nomuntu ngicela ukuhamba nawe ngobule nethemba lenhliziyo yami. Konke lapha engihamba nawe khona ngithemba ukuthi kunempumelelo. Nomuntu ngicela uze ungangishiyi, nomuntu ngicela uze ungangilahli. Ngicela ukuhamba nawe yonke le ndlela siyoze siphumelele nathi mntana womuntu, sifane nabo bonke abantu, sibe umane siphenda siphile impilo egrele. Njengoba onke lamaphupho engangikuthembisa wona ngathi ngizowenza, ngicela ukuwafeza mntana womuntu. Uma kumele ngishiphathe inhliziyo ngiphathe igazi konke lapho ukuze sithole imali ukuze ujabule mntana womuntu, ungakwenza lokho for wena. Abanye abantu ngithi la enhliziyweni yami futhi angisoze ngakushiya mntana womuntu. Lithemba lenhliziyo yami noma yikuphi lapho engikudla khona, ngicela ube la esayidini lami. Ngicela ungangishiyi, ngithanda wena wedwa. Ngicela ungangishiyi, ngithanda wena wedwa. Iqiniso lelo mntana womuntu engikutshela lona, wena kuphela osenhliziyweni yami futhi ngithanda wena.